Iqembu Action SA ifuna inkantolo iphoqe ongqongqoshe abane okukhona kubo ungqongqoshe wezokuvakasha, owezamanzi nokuthuthwa kwendle ngoba ithi baphule umthetho-sisekelo wakuleli. Abanye kumele baphendule umasipala waseThekwini kanye nemeya yakuleli dolobha. Encwadini efungelwe efakwe enkantolo, umholi we-Action SA KwaZulu-Natal uZwakele Mncwango uchaza ububi besimo. Siwafakile amaphepha la khona esicela khona inkantolo ukuthi iphoqe umkhandlu weThekwini kanye nezinye inhlaka kahulumeni uqinisekise ukuthi isimo sengqalasizinda siyalungisa eThekwini, kakhulukazi esithintana nendle ngoba siyabona indle igeleza ingena olwandle, ikakhulukazi indle ayiqhamuki kuphela singena olwandle, uqhamuka phakathi kwamakhaya. Kuney'ndawo esiyivakashele ese-Action SA sabona ukuthi kunesimo esinzima kakhulu la khona abantu bahleli nendle eduze kwemizi yabo. Abedolobha bathi basalindele amaphepha asuka enkantolo. Nakusho nje iqiniso ukuthi umasipala wethu wakhahlamezwa kakhulu ikhukhula ezaba iwombe ezimbili ezashiya umonakalo omkhulu, akekho ongakwazi lokho. Kodwa ke sisiqhenya kakhulu ngomsebenzi esesiwenzile ukuqinisekisa ukuthi infrastructure seyilungisa. Ingakho amabhishi amaningi sevuliwe, ambalwa kakhulu amabhishi angavuliwe. Kumanje nje inkontileka ziyasebenza zilungisa ingqalasizinda. Ingakho ngomhla ka-1 kuDisemba kuyale amabhishi wonke aseThekwini azobe sevuliwe. Kulindeleke ukuthi kulalelwe lesicelo zingu-27 kuFebruwari wonyaka ozayo. Lo Ndihadebe, SABC News, eThekwini.